Umengameli uthi usuku lwanamhlanje lokubuyisana kuhloswe ngalo ukwelapha izilonda ezenziwa yincindezelo. This day of reconciliation is really dedicated to healing the historical wounds and forging new futures for all the people of South Africa. Njengoba uhulumeni uhlela ukusungula izithangami zokucobelelana ngolwazi ngonyaka ozayo ezizohambela emphakathini eyehlukene, kuzo kuzobe kubhungwa ngokwentuleka kwamathuba omsebenzi, uhulumeni ongabasebenzeli abantu kanye nenkohlakalo. Today I announce that we will hold a national dialogue next year to enable a conversation among citizens on shaping our country's future developmental plan. Umengameli uthi uhulumeni we-GNU uzimisela ukuthi utakule wonke umuntu kubupha, wanxusa nokuthi kube nokubuyisana phakathi kwamaqembu ombusazwe. We are determined that through this government of national unity, we should leave no one behind. We should foster growth. We should create an economy that will be able to create jobs. As we celebrate this day with our loved ones, let us make a concerted effort to also reconcile as families, and to reconcile as friends, and to reconcile, yes, as political parties. Isiqubulo sakulonyaka besigxile kakhulu ekucabeni indlela ebheke phambili njengoba lelizwe lisazama ukwelapha izibazi ezenziwa nguhulumeni wobandlululo. Pictured this.